Sibingelele emagumbini amane omhlaba kuphi na kuphi la kufika khona le video. Siyabingelela eCape Town, siyabingelela eGoli, siyabingelela eKZN, siyabingelela eTanzania, siyabingelela eLimpopo. Kuphi na kuphi la kufika khona le video. Umprofeti uNgcobo lo, umprofeti uBy Fire uBy Force. Ngiyakubingelela hlobo sami. Namhlanje ngicela ukuthula nansi inkonzo enamandla, inkonzo yokuqaqa into zakho, inkonzo ezokhulula ibhizinisi lakho, inkonzo ezoqaqa into zakho ezebiwe ngabathakathi, into zakho ezithathiwe ngomoya wobuthakathi. Sinenkonzo enkulu Nkosi yami lapha eCape Town mhla ka-28 ngoJuni lenyanga esikuyo. 28 ngoJuni sinenkonzo enkulu, inkonzo ethi la khona sithi khona khanyisa Jehova, khanyisa Jehova. La khona ngiyobe khona nginenkonzo, ngiyoqala ngikukhulekele lapha eSide C erenkeni. Ngiyoqala ngikubeka izandla, mangiqeda ukubeka izandla ngikuthathe ngihambe nawe ngikuse emfuleni, ngiyogeza emfuleni, ngiyohlambulula inhlahla yakho, ngiyohlambulula idala zakini, ngiyohlambulula ibhizinisi lakho elingasahambi. Ngiyacela wena oseCape Town mhla ka-28 ngoJuni, bhuka njengamanje 079 808 1608. Lalela okwakho, ngiyodinga amakhandlela amathathu, ngidinge ubisi, ngidinge imali emhlophe entathu. Lalela amakhandlela uzowathola la ekhaya, amakhandlela abusisiwe, ubisi uzolithola la ekhaya olubusisiwe. Gijima, bhuka njengamanje. Umprofeti uNgcobo lona nakuwe kuzokwenzeka. God bless you.